Ngikubingelele ke mthando wezemidlalo ngalesikhathi ngibingelele uphi nakuphi la ubukele khona ke mawukuthi ke usuku lakho lokuqala ukuyona ke le channel awenze kanje mntana sekhaya awulike ivideo bese ke uyasubscribe kuyona ke i-channel ungaphinde ke uciphize notification bell ukuze uthole ama notification ke uma kukhona ke ivideo esifakayo emidlalweni we-Nedbank Cup. Mamelodi Sundowns versus Kaizer Chiefs idlulile ngo-2-1 iwunqobile ke i-Kaizer Chiefs umdlalo. Kodwa ke bafethu khona ke into esibonile singabahlazi abazimele. Mamelodi Sundowns ibanjwe ngophondo igoli lesibili elishaywe uAshley Sheshageza du-Preez. Bafethu leya angikubeke cace nje ukuthi i-offside ongumangazayo ulineman bekwi-position right ukuthi engakwazi ukuthi ke ayidiscover leya offside. Nayi ke ivideo engizokukhombisa ngiphinde nguvezele ke isithombe okuyisona ke esiveza ngqo ukuthi ke kucace bha ukuthi ke offside. Siyasibona ke isithombe siyalibona ke nebhola nali laphana ku-onyaweni ukuthi seliyasuka but alikasuki. Uyabona ukuthi namba abadlali ababili including uAshley du-Preez ukuthi vele ba offside. Kodwa bafethu ke angisho ukuthi ngithini, bekukuzoveza nje lokho ukuthi ke iMamelodi Sundowns ibanjwe ngophondo. Abalandeli beMamelodi Sundowns abekho happy engicabanga ukuthi ke nakwi-soccer zone sobona ke futhi uVictor Hlongwane impela ndaye lokhu uzokuveza as i-offside. Angingabazi cacela ngisho ingane le ukuthi ke i-offside iMamelodi Sundowns ibanjwe ngophondo. Ngifisa ukwazi ukuthi kuthini kuphawula kwakho, like ivideo, usubscribe kwi-channel, ungaphinde ke ucomment kwi-comment section. Bafethu ahlakabezana kwivideo elandelayo. Lo umbono wami ngendlela engibone ngayo. Ungakhomenta, ungakaka as much as you can kwi-comment. I don't care bafethu, awucommente kwi-comment section ungitshele ukuthi wena uyibone kanjani igame, ngabe i-offside okanye it's a clean goal. Commenta kwi-comment section, siphinde sihlakabezane kwivideo elandelayo. Nisale kahle.